yebo sawubona doda. Siyabonga ukuthi usivumele ukuthi singene lapha ngaphakathi esigodlweni sakho. Mina igama ngoSipho. Iphuma kaSiyabonga TV. Njengoba siyilapha mkhulu. Umkhulu sothi umkhulu bani? Lapha njengoba la ngaphandle bakabangitshela kulabantu laba engibabona begcwele la ngaphandle. Uthi umkhulu sizothi umkhulu bani? Yebo. Into yokuqala niyenze kahle kakhulu ukungivakashela lisuku lanamhlanje. Njengoba niyasho ukuthi benizwa kumayelana ngomsebenzi wakho. Baningi bakhuluma ngami. Baqinisile ngempela imina kahle igama lalesigodlo lokusebenza mina nguProfessor Mkhulu Kuzolunga. Professor Kuzolunga. Yebo njengoba senifikile nje senifike endaweni yakuzolunga ngegama nezinto zabantu futhi siyalunga la ekhaya. Mkhulu siyabona nala ngaphandle abantu bakhona. Wasisho ukuthi siyabonga TV. Siyaxolisa ngokuphazamisa emsebenzini wakho. Kodwa ke umsebenzi wethu ukuthi njalo sihambe sibuka sihlola izindawo lekusebenzela khona izinyanga. Ngoba manje abantu bakhala kunezinyanga eziyigame nezamafake ezidlala ngabantu zithi ziyakwazi ukwenza lokho kanti zidlala ngabantu. Abanye sithi masifika bangafuni ngisho usivulele. Kodwa ke siyabonga kuwena ngoba nakho usivulele kanti futhi bese sizwile ngawe. Ngiyakuzwa nala ngaphandle siyezwa bekhuluma abantu bona noma siyaxolisa nathi ukufika ngalesikhathi baba mkhulu. Hayi niyenze kahle manje kukhulu njengoba ke wena uwumuntu osiza abantu. Ubasiza ndlelani ungasi kunayo mhlambe into ongasenzela yona ibe-prove ukuthi ngempela uyabasiza abantu yize sesizwile ngabantu ngempela kona uyasebenza. Ngiyakuzwa kahle umbuzo wakho Ndoda. Lo mbuzo lo ngibuza wona unempendulo eziningi. Kwezinye impendulo nizophuma ngazo mangabe senihamba nje kuzoba senginibonisile konke kumayilana ngomsebenzi wami. La ekhaya mina ngiyasiza inkinga ziningi kakhulu. Ukhona le nkinga lezi kumayilana ngokuhlukana kwabantu bathandanayo. Mina ngiyakwazi ukubabuyisela ndawonye. Noma kungaba unenkinga yomsebenzi. La ekhaya ngiyakulungisela. Noma kungaba unenkinga enjani. Ngizokusiza noma kungaba iphi inkinga unayo. Kumayilana nokuhlupheka kwalapha emhlabeni. Ngoba lento ngampela sibhekane ngayo thina kakhulu ithina sabantu bamnyama. Thina sabantu bamnyama kahle sinyathelwa kakhulu. Asikwazi ukuphumelela kahle kulomhlaba. Kodwa ke mangabe kuyenzeka ukuthi umuntu usufikile la ekhaya mase ngikwazi lokuxhumana kahle nezinto zakhe zonke ngiyamwenzela umsebenzi khona lapho semde umuntu aphumelele. Uyangizwa kahle? Sikuzwa kahle. Ukunye kwayo njengoba ngiyasho la ekhaya ngiyasiza kumayilana nenkinga zemali. Mangabe unenkinga zemali lapho ke umuntu uyakwazi ukusizakala. Athole usizo lo muntu. Ukunye kwayo ngizokwazi ukubonisa njengoba ngihamba mina. Ngihamba ngiphethe izinto zami singibonisayo ukuthi vele mina ngumuntu unemali enkulu. Isiyabonga TV ke ibingathanda mkhulu kusikhombise nje okunye nje iprove ethizeni ukuthi ngempela wena uyakwazi ukusiza abantu. Yebo ngizokukhombisa. Sizoya lapha emotweni niyobona le mali lengihleza ngihamba ngayo zonke insuku. Yebo. Kukhona enye imali wendodana awungiphe nyana isikhwama ngikwazi ukubonisa abakuyi-TV babone ngempela ukuthi khona lokhu engiyenza khona ukujabulisayo abantu kulomhlaba siphila kuwona. Ndodana le mali le ngiyimali ngithenga ngayo ilunch zonke insuku. Le mali iyona imali ngifaka ngayo petrol. Nginikeze nezingane zami mangabe ziya esikoleni. Siyabuzwa mkhulu. Sikwazi ukuphatha pocket money. Le ekwazi siyodla ngiyo lapho esifunda khona esikoleni. Uyangizwa kahle Sikuzwa kahle mkhulu.
baba uyabona konke lokho i-pocket money le engihamba ngayo lisuku ngelisuku uyangizwa kahle seduze kwakho lokhu kuchaza ukuthi mina akusiyona umuntu ukhalela i-1000 noma i-2000 noma i-million uyangizwa kahle ke baba asikuzwa kahle mina umsebenzi wami njalo nginama-million uyangizwa kahle baba and kuningi uzokubona la naku naku manje mkhulu isiyabo ungachaza nje ukuthi le mali uyithole ngokuthi abantu basuke bezokubonga imali ababonga ngayo le mali le kubuya sebangibongile bona meseke ukunye ngikwazi ukubeka lapha ebanki ukunye ngikubeke lapha endlini emva kwalokhu mase kuba khona lokho engihamba ngako zonke insuku siyazibonela uyangizwa kahle siyazibonela mkhulu isiyabonga iyazibonela konke umsebenzi wakho ukuthi nakade bekhuluma lapha phandle bebeqinisile njengoba sizibonela bayajabula kakhulu abantu la ekhaya mkhulu zingabe zikhona ezinye izifo okwazi ukuzilapha mhlawumbe njengokuthi uma usiza abantu njengoba into ebaluleke kakhulu lapha emhlabeni imali kodwa zikhona nabanye abaxakeke ezinye izifo mhlawumbe abangathandi ukuthi ngosilapha sisiyabonga TV abalaleli nabalandeli emakhaya mhlawumbe abangasizakala kukhona yebo baba ngiyakuzwa kahle isifo njengoba ngishwile ukuthi ke la ekhaya mina ngiyakwazi ukusiza noma kungaba iphi inkinga unayo uyangizwa kahle ke baba sikuzwa kahle mkhulu lokho mina ngiyasiza njengoba ngishwile ukuthi ke mangabe ithandani ihlukene unenkinga yomsebenzi unenkinga yebusiness ufuna woza ukwazi uqhamuka abantu baningi unezinkinga kumayelana nemali la ekhaya ngizokusiza lokho kwemali lo msebenzi mina ngiyakwenza same day nje mangabe sofika la ekhaya njengoba ubonile kunabantu baningi la siyazibonela ukubuya kwakho bona bazobuya sebajabulile la ekhaya uyangizwa kahle ke baba siyazibonela mkhulu and njengoba ubabona mangabe ngikhuluma nabo bangifonelile mase bafona ngiyabachazela ukuthi mangabe ufuna ukufika la ekhaya phathani nje u10,300 uphathe u10,300 mase afike ngawo la ekhaya lo 10,000 lo ngikuhlanganisa kanye neinhlanhla zalo muntu ukwazi ukuphenduka imali njengoba uyabona lezi imali lezi sokungibonga ngayo abantu mangabe ufuna ukwazi kakhulu kumayelana nalokho zama ukuba nelisuku ungilungisele lento engiyikhulumile mangabe ufika la ekhaya mase uyafika la ekhaya ngikwenzele lo msebenzi mangabe sengikwenzelile lo msebenzi ukhona uzoba nomehluko nginethemba ukuthi ke le mali le uyakwazi ukusebenzisa noma kungaba bani lapha ekhaya le mali ayinabungozi uyayisebenzisa wonke umndeni walapha ekhaya konke inkinga izoba khona ayisebenzi kagazi le mali sikwenze abantu ayihlangane negazi akuyona imali efanele yokuthwala into ifunakalayo uyazi abantu laba bokudala mangabe benza umsebenzi wabantu badala sikuzwa kahle bebakutshela nje ukuthi woza ungaphathanga lutho emva kwalokho bakwazi ukusebenzisa ezinye indlela so thina mangabe sibiza le mali le 10,300 kubuya thina ke silungisa kahle konke laba abafana laba mangabe sibathuma hamba uyokwenza ukuthini siyabathengela lokho kwembuzi siyabathengela lokho kwamagusha mase siyabanikeza bahambe kokwenza umsebenzi uyangizwa kahle ke sikuzwa kahle so abantu bokudala bebakutshela ukuthi woza emva kwalokho abafana bahamba kokwenza umsebenzi sebalambile emva kwalokho sebadla umndeni thina abantu bamanje asihlangane nalokho uyangizwa kahle thina siyasho into straight umuntu mangabe ufuna ukufika la ekhaya straight aqhamuke sophethe u10,300 nesikwama nokunye ngizomchazela umuntu efonini uyangizwa kahle ke ba sikuzwa kahle mangabe sikufikile lapha ekhaya ngiyamwenzela umsebenzi ngampela lo muntu lo kubuye sujabulile na kanjani and kukhona okunye umuntu ngiyakwazi ukuthi ke ngimsize noma kungaba ukuphi nendawo sikuzwa kahle uyangizwa kahle lapho ke ne sikuzwa kahle yebo baba nginethemba ukuthi konke sengikuchazele kahle manje mkhulu nawe nje mangabe suhamba uzothi nje uphathe uthathe u5,000 la
ukwazi ukuyodla nengane ekhaya. Siyabonga baba. Yebo. Manje mkhulu ke umuntu uma ngabe efika la kufanele enze i-appointment. Umuntu mangabe sofika la into yokuqala ufuneka athole inamba yami. Yebo. Mase ethola inamba mase ukuthi ke angifonele akhulume nami nalomuntu. Mase ke ngiyamchazela kahle zonke izinto. Mase ngimtshelela isuku kumele aqhamuke ngalo noma yena njengoba uyasho la akukho kakhulu iqueue. Abantu mase bafikile lelo lisuku bonke bayasizakala. Yebo. So kuchaza ukuthi noma liphi lisuku umuntu angakwazi ukuqhamuka nje athole usizo. Bese ngathanda mkhulu ukuthi ke mhlambe abalaleli bebengathanda ukuthi bayithole inamba yakho. Nababukeli emakhaya. Bayithole inamba yakho ngaphambi kokuthi sihambe ngokwenza ukuthi nawe sikudedele uqhubeke nomsebenzi wakho. Hayi ngiyakuzwa kahle ke. Lokhu kumayilana nenamba ikhona inamba engizonginika yona ejwayelekile kakhulu abantu kungifonela. Yebo le namba lena mangabe sungifonela mase ukhuluma nami straight ngqo. Hayi ukuthi uzokhuluma nabashana. Uzokhuluma nami ngqo ngoba kubalekile kakhulu ukukhuluma nami. Yebo njengoba umnikazi womsebenzi. Phela abantu vele bazodinga wena siqu sakho. Yebo ke mkhulu ngaphambi ukuthi sihambe siyabonga TV ukwazi ukuthi ubanika abalaleli nababukeli le namba yakho kwenzela ukuthi bayizwe labo abadinga usizo. Yebo hayi le namba lengizoyibiza khona manje. Ngizoyibiza khona manje le namba. Inamba yami ithi 083 ama9 awu 3 5509. Leyo ngiyinamba nje ukuthi ungakwazi ungithola ku WhatsApp uphinde futhi ungithole ku straight call. Isebenza le namba le 24 hours ayinankinga. Ungayiphinda futhi ungasipindela le namba yakho. Ngizoyiphinda le namba. Inamba le ithi 083 ama9 awu 3 ama5 awu 2 no 09. Hayi sethemba ukuthi ke ababukeli nabalandeli bazoyithatha labo abadinga usizo. Mnomzane mkhulu kakhulu ngesikhathi sakho. Xolisa nathi ukukumoshela isikhathi ngoba phela nathi senze umsebenzi wethu. Siwenze ukuthi sisheke zonke indawo lapho nisebenzela khona. Njengoba nisebenza ngokweqiniso noma into kanjani. Hayi ngikuzwile kahle. Sisibonele thina ngawethu amehlo konke futhi salalela sakuzwa. Siyabonga TV. Mkhulu sisicela indlela nawe uqhubeke nomsebenzi wakho nabo abantu nabo bangaze bahlwelwe. Siyabonga mkhulu. Ngiyakuzwa kahle ke ndodana. Hayi vele bengitshele isecurity laphansi ukuthi laba abafikayo mkhulu bafuna kube nesiqiniseko. If isiqiniseko asikho mase ukuthi laba bangakwazi ukuvala indawo. So njengoba uyabona la ekhaya yonke into seyihlangene kahle. So ngijabule kakhulu ukufika kwenu. Nginethemba ukuthi njengoba niyahamba nje elinye ilanga nizokwazi ukuhlebela abanye. Hayi so kwesibuye futhi sothila ekasopheka mkhulu. Kwesibuye sopheka. Yebo ndoda. Kakhulu siyabonga TV. Nisale kahle mkhulu, qhubeke kahle nomsebenzi wakho. Amen ndoda. Amen. Ungakhohlwe nje ukuthatha u5000 umfana omncane uzazokulungisela. Hayi kulungise siyabonga kakhulu mkhulu. Amen. Siyabonga kakhulu. Amen ndoda. Amen.